Magudumana utshela inkantolo ukuthi wathunjwa wavalwa namehlo ngesikhathi eboshwa amaphoyisa kuleli eTanzania. Abameli bakhe bathi wayenelungelo lokutshelwa ukuthi ubuyiselwa kuleli ukuzobhekana nengalo yomthetho. Nokho umnyango wezasekhaya uthi incwadi yokubuyiselwa kwakhe kuleli yakhishwe eTanzania futhi yayalela ukuba aphindele eNingizimu Afrika. Ummeli wamaphoyisa kanye nophiko oluphenya amacala omphakathi uthi uMagudumana watshela amaphoyisa kuleli ukuthi ufuna ukubuyela ekhaya einganeni zakhe. Ijaji lizokhipha isinqumo mayelana nokuphuthuma kwalesi sicelo. Gentlemen, hopefully there will be an understanding that I need to digest all the submissions that have been placed before me today. Again, read your heads of argument and then most importantly pay due consideration to all the submissions and to come to a just conclusion. uMagudumana usolwa ngokweba isidumbu emakhazeni ukuze sisetshenziswe ukufeza itulo likaThabo Bester lokweqejele. Abanye abasolwa abane kuleli cala banqatshelwe ibhayili ngesonto ledlule.